Cha ngeke aluke mfowethu mina ngingavele ngiyomhlaba nje. Uphume endabeni eyiningi. Hawu ngavele ngimhlabe nje mina hawu ngeke kumele ngilwa nozodwa mina. Hayi akuvumeni lokho makoti. Yo Akuvumeni makoti lokho. kanti somtshelani. Ngoba ngeke azazi, ungcono engazi. Manje uthini? Uthi ingoma zami zinjani ziyabhedani? Ayibhedi mfo. Mina ngibuka lesimo sale ngoma le. Hayi lezihamba uthi uyazazi ukuthi ushaya u1 wena. Kodwa nje ayikhona. Le ngikhala ngale impela nje le lebele ayikhona. Ike yakhala emotweni. Ngithi ngidlala online mina ingoma zakho. Aha. So ike yathi mathi yakhala la kathi kuneyingane engavile ngathi net. Ayikhona ukhetshaswe ngihlukumeza. Ayikho le nto. Uba umncane kahle khona lo mngane wakho lo lento ayenza i-right mayibheka nje. Hayi uyayivuma utalabhile. Hayi ngishaya kakhulu ndoda. Utalabhile phela ngifuna ukutshela mama. Ngifuna ukutalabha wena nje ensukwini. Ngilindile ngizoyiposta futhi. Usho kanje? Angidlali. Akade siduma kanjalo phela. Hayi siphekwa yilo khona. Ubungazeka nokungazi. Nawu phusha mina ngithi nakho ke ngikufunayo. Cha ukuthi khona hayi kuthiwa njengamanga uthi umngane wakhe ndakena umngane wami umfowethu lo. Ya. Abantu abazi ukuthi banjani angithi abayifuni into enhle. Abantu abayifuni into enhle mfowethu. Ya. Kumele uqale kuliwe kuqala. Kuze khani kube nento ukuthi ngathi kuyavunyelwana kuyazwisana. Hayi mfowethu ngeke hayi siphila komunye umhlaba. Angazi ukuthi igoli yazi ngizokhupha ngezweni kodwa nje mhlawumbe mangikhupha ngizokutshela ukuthi hayi sengila abantu ngayibhaliwe manje abortion and enlargement. Uyayibona loo nto leyo. Bona abantu ngaziyaduma sekwanto ngayibhaliwe abortion and enlargement. Yebo ke. Segoli ke lapho. Ya ungabonanga ungazibonanga indongo ebhaliwe kushuthi awukho egoli. Ngoba babethi hayi njani akukhona kwanye amakayipheli laphana. Aha. Kwasibamsikhale emini. Hey madoda. Kathi umnikazi wa. Hey webhodi hey. Hayi elinye izelele mfowethu hey. Yeah. Manje mama usho ukuthi uzobukhona lapha. Ukuthi ngizobe ngikhona umuntu ufuna ubatshele kanje. Wena uzobe ne-special MC ezoku-introduce uzofakwa yimi eringini. Uyayibona? Ufaka umuntu obephethe umcimbi. Ngifuna ukubaqaqa lapha ngithi ngoba bayathelela. Ya. Uzofakwa yimi special eringini. Mfowethu. Ngingene ngikuthule nomjuluko futhi. Ujulukile. Awu ngizokusula nomjuluko. Ma uhlala nje khona lapha eringini ngiyakusula umjuluko. Ake ngizokufaka. I-opponent yakho ubani udonsi lokhuka phela lo befana afike ulo mfana lo kondishono lo busobukhulu lo ucash befana afike lapho. Oh bokumele afike naye. Befana cishe ubuzolwa naye. Awu bakithi ingane awu bengokubulala lokho. Bengizofuna umkheble ingane. Bengomlimaza ngempela mfowethu hey ndoda hey. Ngifuna umkhiphela ukuthi manje uthanda uclever emncane kangaka. Ayahlanya mfana. Ya befuna afika so donse inyawo uthe ngeke sakwazi ukuthi abe available. Lento bayi-announce makuphela inyanga lesisuka kuyo. Wabhala unqoba lo mfana lo kuthiwa unqoba Thabete lo. Ya. Uyu umuntu ohlelayo la. Uye phela ihost ngithi qala kwakula yena nomfana oyihlobo sakhe kwawiniswa lo mfana oyihlobo sakhe so ibhandi leli afuna libuye kuwe nje phela uliphathe unyaka wonke uthi golokoqo. Hawu futhi labuya kumina phela lisahamba webhodi. Kabi. Hey alisadluli webhodi angishayiwe ma. Shuthi uyaxoxa. Welele webhodi hey. Hayi mfowethu ngeke phela mina ngiyi-professional mfowethu lapha ngiyolwa nomuntu ongeyona i-professional ofuqana ney'nsimbi. Manje lo muntu onjalo ukukha iy'nsimbi engazi ukuthi umisele ngani empilweni. Umuntu engiyomxebula loyo. Into kuphela mina ngifuna sikhale phakathi sikhale ngaphandle sikhale ngaphakathi sikhale ngaphandle. Hayi mfowethu hayi ngathi ngiyabona impela angafi akangafi lo muntu lona
ngoba nje engafa ngizolwa nobani engafa bani idate ithini ithi 24 kobe kuJune 24. kuyobe kudila umakhasana webhuti phansi encotshane lapha Hayi mfowethu ngeke mfana ofisa uba intombazane phela iringi bayifaka eholweni lapha eholweni kodwa ngazi ukuthi indawo bazoyimisa kanjani ngoba kuqala eseholweni kukhona odladla mshunqisi okay. ngithi mina na umbuke lona uzomemeza la bedelwa nje ngizofaka abafazi uhlanya lolo ndoda iskanda lakhe alisebenzi loya mhla ka-24 impela kuyobe kumgqibelo for sure yeah, I think so hayi no kuzohlangana nomntakamama inkinga nje engithi ngoba ayikho vele ngoba umuntu ozolwa nawo kwamanzi yilo mfana othi umlambo yambo lo mlambo lo umlambo ushuni osinanqa wathi wathi wow ushuni osinanqa uyena umuntu engomnanqaza-ke lo usuke wamfonela wamtshela ukuthi webhuti ube prepared angamtshelanga mfowethu angithi uyena othi ngicula amasimba lapha manje mfuke emqondisa hayi funa umbambe ngesibhaxu-ke lo hayi ngamxebu isibhaxu sakunya ukhiphe nje 24 sometime ushaye 24 knockout ngeke-24 zakajuni akukho kunye webhuti sikhala enyameni eyi bafowethu kodwa nkosiyami ngathi ngagcinani nje ukushaya umuntu wayilambela le ngwenya ngikubona ukuthi uyifuna la yeyi webhuti ngeke lo muntu lomcebulayo phela uzobona uyofuna kwenziwa i-live video-ke lapho igijime nje kuTikTok qaqula uxela umbane ngiyamxebula nje akonakele lutho nje ngiyamxhasa umxebule futhi uzoqede ngayo kumxebula yebo phela futhi nje ngiyabona nje mfowethu umuntu mshaye zisuka umshaye ngisho seziyolenda umshaye nje ungamyeki ya hayi akuhlupho ingane kagogo akube ukuthi ngizokuthinta mhlawumbe noma kusasa mfowethu nakanjani akube njalo ngane mama akube njalo mina kusasa ngizophongolo nje ngiyolungisa zona lezi ngeke phela ngisakhuluma mfowethu awungancane la ngeke sewuqedile awu mntoto hewu ngikhuluma nokhuzana umfowamponzi lapha yangivuma ngengoma